Thwalo behambe eshayisa abantu. Ngisizile nje ngangeza bengikhohlana nobaba ngoba bengeke ngize ngiphuzise. Buzohlala. Manje uthini sizizwa? Ubukhona kunja kusuka. Sifuna ngithini wethu singaza ngitshela. Ifika kaskazini. Katel animal wala mo? Ebo sasebo beyond samsumbondo wa isiscoop satshwala sangcoza udaqa banka Banifandam. ay ekwalawo sisibusise ngekhaya Leka ngemuva Camera girl. That's one.
Sengiqanda manje. Udukhathele ngingabona. Ganyan na bangalon. Ganyan na. Ganyan.
Ishaya kakhulu kodwa lona. Nama now.
Nazi ingane mfethu sebusuku.